I-betrayer ithatha isinqumo yodwa noma collectively and with an outside camp emelene noJesu. Ngithi uconcluda abe kwi-group nama-outsider. Engazi ukuthi nala iCKC ukhona lo moya ukuthi efane ngabe abantu baprotecta umyalezo wala endlini, bahlangane nabantu bangaphandle ukuzodestroya umsebenzi wala endlini. Angiyazi, angakakhulumi ngey'moto, bangcwele, nangama-blessing name nama-promotion. Amen, bangcwele. Ugade ungabi nenhliziyo kaJudas. Let me put it this way: don't be a Judas in Jesus, be a Peter in Jesus. UJudas betrays Jesus bese hlangana nama-outsider, kodwa the denier usithatha isinqumo yedwa. Wadla isidlo uJudas, kwangena uSathane, waphika, wathengisa ngoJesu. I-betrayal kaJudas could not sell Jesus. But wayenza i-betrayal, but uPeter esemdinayile uJesu, kwangazi ukuthi kuphelile, kwasho ukuthi isinqumo usithathe yedwa personal. Lo munye wahlangana nabantu. Lo uma ethatha isinqumo, uJesu uma eyofela abantu ezonweni zabo, 1 2, ezonweni zabo, lo wayoyifela esonweni sakhe, kanti uJesu usayofela abantu ezonweni zabo. Lo omunye, amen bangcwele, waphenduka, izulu lamrestora. Bisithi incwadi yamaHebheru lithi oke wayitaste lento esikuyona, umeke wahlehla, amen bangcwele, kunzima ukubuya. Akabazange sakwazi ukubuya uJudas, noma kade ne-access kuJesu, noma wa-experiencile amandla, but there was no transformation in him. Wagcina ngokubamba isithembiso, wangayibona i-fulfillment yesithembiso. Ngifuna ukuthi bazalwane, njengebandla ley'nsuku zokugcina, asisekho kwi-dimension kaJudas, kodwa sikwi-dimension kaPeter. NgePentecost uPeter, isithembiso sikaJoel saba i-fulfillment. Lokho kwakuthenjisiwe kwaba ukugcwaliseka. Lo kade phika uJesu, kwasukuma yena wathi, "Muzi waseJerusalema, lo Jesu enambethela uyena leshumayela ngaye. Lo kade yitshe awaphikwa abakhi, namhlanje usephenduke inhloko yegumbi. Waphikwa abakhe, abamamukeliye baphiwa amandla ukuthi baba abantwana baNkulunkulu." Usethi uPeter, "Lokhu uJoel akhuluma ngakho yikho lokho enikubona ngamehlo." Akasasho ukuthi lokho enezwa, usethi lokho enakuzwa seniyakubona manje. I like to declare, bangcwele, the days of manifestation of glory has come. Ukubonakaliswa kenkazimulo sekufikile. Akade kuyisithembiso sekuyagcwaliseka manje, but lungisa inhliziyo yakho, ungabi nenhliziyo kaJudas osondele kuJesu, ngoba ngomzimba usondelile kodwa ngenhliziyo ukude. Uthi uJesu, "Labantu bangidumisa ngendebe zomlomo, kodwa inhliziyo yami ikude nami." Babehlele esihlalweni esisodwa noma etafuleni elilodwa noJesu, kodwa inhliziyo kaJudas yayisihleli nabadayisi. Don't sell the gospel of Jesus Christ, but have a hungry heart njengoPeter wakudala. Amen bangcwele. God is looking not for the perfect people. God is looking not for abantu abaziwa njengabantu abayigora, kodwa abanenhliziyo emlambela uThixo, abanenhliziyo emfunayo uThixo, abanenhliziyo emlangazelelayo uThixo. Njengendluzela yomela amanzi, kanjalo umphefumulo wami womele wena. Ungamfuni uThixo ngoba kuthiwa uzoshumayela, ungamfuni uThixo ngoba kuthiwa uzophatha uhlelo. Uhlelo onohlelo, ngifuna yena. Ekuseni I will seek him, at noonday I will seek him, even in the evening I will seek him. Bakhona yini abantu? abathi ngimlambele uSimakade? Bakhona yini abantu abathi I'm not gonna go nge-experience, angizohamba ngesipho, kodwa ngihamba ngihole Moya Ngcwele, ngihole Moya Ngcwele, ngilawule Moya Ngcwele, ngigibele Moya Ngcwele, ngingowakho Moya Ngcwele, angifuni ukuhamba ngesiqhelo. Holy Spirit, lead me. Holy Spirit, make me. Holy Spirit, ngigcwalise. I know ngina 20 years ngisindisiwe, ngina 10 years ngisindisiwe, kodwa ngilambele wena. I still have the same hunger. Each day I'm growing in character. Each day I'm growing ukumlangazelela uJesu. Each day ngifuna yena. I seek first the kingdom of God and his righteousness. Yes, Lord, I do need money, but I need you more than I need money. Yes, Lord, I desire your power, but I need more of your presence. Take more of me so I can have more of you. Ngigcwalise. Moya Ongcwele, siyabonga. Moya wezulu, ngigcwalise. Ay, Jesus. Bangake phakathi kwethu abane-access kuJesu, but inhliziyo yabo, hey bangcwele, ngifuna ukuniprovoka njengamanje, ngifuna sibulale umoya kaJudas. Kwakuyila supper in the table of the Lord where kufika owesifazane kade uJesu evakashele umuntu okade nochoko wamphilisa. Lo wesifazane waba nesambulo. Lesambulo, it was not a one day thing. Lesambulo besiluka sikhula gradually, usuku nosuku, kwaze kwaphela unyaka. Oh bazalwane, ngithi kwaze kwaphela unyaka, ngoba lithi iBhayibheli kwakuwumholo wonyaka wonke. Ah bazalwane, wafika uJesu ehleli, wafike wabreaka i-alabaster box. Amen bangcwele, akazange ayivule ngendlela ejwayelekile, wavetane wayibreaka. Ngamanye amagama uthi, I don't want to hold anything back because I can discern the season uJesu akuyo. He is no more a rabbi now. He is the Lord, he is the Savior, and he is about to do inauguration of the new covenant. Before upresident abe kwi-practice kwi-office, uya-inauguratewa. So i-last supper, that was an inauguration of the new covenant. Amen bangcwele, glory to God. Akakaqali ukuba umpristi wethu omkhulu ngokohlelo likaMelchizedek, but ukwi-inauguration. Lo mama akekho kwi-leadership ye-discipleship kaJesu, kodwa lo mama wadiscenda, walo mama wahogela, waba nomoya wamadodana ka-Isaka ukuthi isikhathi sokwambulwa kwenkazimulo manje lesi. Wathi angifuni ukwenza ngesiqhelo, wathi angifuni ukuyonikela kwisinagoge, ngifuna ukuyonikela ngosuku lokugcina before he's betrayed. Wathatha umnikelo, lithi iBhayibheli wawuphahlaze enyaweni zikaJesu, iy'nyawo zimele i-authority. Wathatha imali yakhe wayifaka under the dominion of Jesus, wathatha imali yakhe wayifaka under the lordship of Jesus. You must take your substance, submit it under the lordship of Christ. Ubani owakhononda abangcwele? Ubani owakhononda? Uma usanikelile uJudas kwena engakakhononda, awukakenzi lutho. Ngifuna namhlanje bangcwele, I'm not fundraising, kodwa namhlanje ngifuna umoya kaJudas nokade ucashile kuwena, namhlanje siyawucrasha ngegama likaJesu. Namhlanje siyawucrasha ngegama likaJesu. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Buka, uthi uJudas, what a waste. Umnikelo uya kuJesu, lo mama uyisa iworship kuJesu, akawuyisi kuRabbi, uyisa kwiLord. Wafuna ukuthatha iglory kaLord Jesus. What a waste. uJudas kuthini? Uyakhuluma athi what a waste. Abazalwana abasadla inani, abasadla idamu, bayakhononda uma ngabe ibandla lenzela ubaba into, lithi, "What a waste." Ah, umfundisi ahambe ngeMercedes, ah, umfundisi ahambe ngeRange Rover. Oh, what a waste. Akusiwena okhulumayo, uJudas loyo. Kodwa namhlanje uJudas siyamcrusha ngegama likaJesu, siyamcrusha ngegama likaJesu. I know not most of you will be excited about this. Kodwa namhlanje umoya kaJudas siyawucrush. UJudas usondele kuJesu, kodwa akamhloniphi uJesu, akamhonourishi uJesu. Nawe usuJesu umsindisi, but kumele abe uLord. Hey, what I know, what a waste. Izwa ke idea yakhe. Ngcono kuthiwa lento yabelwa abampofu. Cela ukuvala ngalamazwi. Siye ku 2 Corinthians chapter 3. Hey, khulekani madoda. Beka la kuduze babukiti. Babukiti. Siyavala ngalamazwi, bazalwane. Yes sir. Sorry. Ingakho ngibalekile nami, babukiti. Ngibonile babujole kuzoba. Verse 7. Hawu. Ngicela ungiphindelele le part yendwangu esuswayo ma. Hawu bazalwane. Hawu, ngicela ukuthi indwangu iyasuswa. Khona bangakhulumi, ngiyazi bazalwane sekuyisikhathi sokudla, kodwa ke ngicela usho nje uthi indwangu iyasuswa. Mhlawumbe asisho in English, "The veil has been removed." Come on, say it one more time. The veil has been removed. Verse 17. Inkosi inguye umoya. Hawu bazalwane, la khona khona umoya wenkosi. Khonani bazalwane? Liberty, freedom from bondage, liberty, freedom from fear, freedom from shame, freedom from sin, freedom from sicknesses, burdens, and yokes. Because where the Spirit of the Lord is, there is liberty. Verse number 18. Hawu bangcwele. Oh, uyayizwa le part. Kepha thina kuphela esishumayelayo. Kepha thina kuphela esinama degrees. Kepha thina kuphela esinemizi ko Ballito, ko Kloof, ko Hillcrest. Amen bangcwele. Kepha thina kuphela, amen bazalwane, esiprofethayo nesabapostoli. Kepha thina so sesinjani bazalwane? Sonke. Tshela umakhelwane, "Thina sonke." Isho kakhulu, "Thina sonke." We are being daily transformed to the image of Christ. In closure, there are three major glories eBhayibhelini engifuna ukwathinta. I could have touched five. Number one, the Adamic glory. The Adamic glory, it was a lost glory. Bonke abantu bonile, basisalelwe inkazimulo. Wathi angadla. From a forbidden fruit, uAdam walahlekelwa inkazimulo neEva. Lenkazimulo ibi expressa the nature of God, amen bazalwane, and the authority of God on earth. UNkulunkulu ngoAdam ubelawula umhlaba, kodwa uAdam wadla la kungafanele edle khona, leyo nkazimulo yalahleka. Bese kuba khona the Mosaic glory. I-Mosaic glory, it is the glory of an individual, a one man show. I-Mosaic glory irepresenta intaba yaseSinai. UIsrael, uNkulunkulu efuna ukuzokhuluma nabo, efuna ukuba ne-intimate relationship, bathi, "Mose, hamba wena uyokhuluma noNkulunkulu, thina sokhuluma nawe." Intaba seSinai sibona a long distance relationship between God and Israel. UNkulunkulu ufuna ukusondela kubo, bona babeka i-distance between them and God, bese beba ne-mediator ezobakhulumela, bafuna umiddleman. uMose waya entabeni, wahlangana noNkulunkulu. Uma uNkulunkulu ekhuluma noMose, uMose ulizwa clearly izwi likaNkulunkulu, but bona bezukuduma kwezulu, kodwa uNkulunkulu okhulumayo, ngoba uma ukude noNkulunkulu, noma ungabizwa ngesizwe sikaNkulunkulu, uzothi uNkulunkulu mekhuluma uthi is a thundering. Intaba seSinayi ifaka i-division and separation between us and God, kodwa uJesu ususa into ehlukanisayo noNkulunkulu bese yasondeza kuNkulunkulu. UJesu akafuni sibe at a distant relationship with God, but uNkulunkulu ufuna sibe kuye ngoKristu. Bese lithi iBhayibheli, uma navuswa kanye noKristu, funa nokwaphezulu, lapho ukuphila kwenu kufihliwe khona noKristu kuNkulunkulu. Kodwa eSinayi uNkulunkulu simbukela lapha, kodwa lithi iBhayibheli asizange entabeni ethintwa ngezandla, kodwa sesifikile entabeni yaseSiyoni. Asiyikhona, kodwa sesikhona. Angabe noma ungangithintela umakhelwane, say, "Neighbor, we are already there. We have arrived in Mount Zion." Sesifikile kwintaba seSiyoni. We have come to the city of the living God. We have come in the presence of numerical angels. We have come to the church of the living God, to the spirit of the just being made perfect. We have come to Christ the mediator and the blood sprinkling. We have come to Mount Zion. We have come where the blood of Jesus speaks better things than the blood of Abel. Abasesiyoni abasayi kusho ukuthi bayagula, abasesiyoni abasayi kusho ukuthi baguilty. Intaba sesiyoni yaseSinayi iyasikhondema. Intaba yaseSinayi irepresent ilaw, intaba yaseZion irepresent igrace. Lithi iBhayibheli, abamethembayo uJehova bafana nentaba sesiyoni enganakuzanyazanyiswa, noma ngabe kuthiwa uSathane ukuhlasela ngani, kodwa basesiyoni abasazamazamiseki. Bese lithi iBhayibheli, njengalokhu senamamukela kuKristu, hambani-ke nikuye, nigxilisiwe kuye, nakheliwe kuye. Tshela umakhelwane, "Angiyindawo. Whether uSathane uyangi-attacka financially, I will not be shaken, I will not be moved. Ngingowasesiyoni mina, angisasuki kuKristu. Singasuka kuye siyephi? Ngokuba amazwi okuphila afumaneka kuye. For in him we live, in him we move, in him we have our being. Greater is he that is within us than the one who is in the world." Ngabe siyakuthini na? Uma uNkulunkulu engakithi, ubani ongamelanga nathi? Abasesiyoni baphila ngezwi. Abasesiyoni abahambi ngokubona, bahamba ngokukholwa. Abasesiyoni babambe ithembiso. Abasesiyoni bamezwini lakhe. Abasesiyoni bagcwalise ngamandla kaMoya Ngcwele. Tshela umakhelwane, "Sifikile, sifikile." Ufikile. I know you came to pass over, kodwa ufikile Siyoni. I know you have come to pass over, kodwa ngizothi mina i-access to the throne of grace is granted. UJesu sewasivulela. Ngithi mina umnyango uvulekile, izihenqo sethempeli sesadabuka, okade kusithakele sekuvele obala. Inkazimulo yethemba lasendulo ebifihlakele seyivele obala. Leyo nkazimulo uKristu uJesu inkosi yethu. Unenkazimulo from within, unenkazimulo from within, unethemba from within. Noma impilo yakho ingathembisi, kodwa unethemba. Leli themba alijabhisi, leli themba alijabhisi, lithi iBhayibheli. This message is about alignment. Judas had an access to Jesus, but he missed the manifestation of the glory. UJesu, before he went to the cross, Judas missed the very important thing. Eternally, he was part of the disciples, but eternally, he's no more going to partake in the glory. Bangcwele, uJesu uyabuya manje. Sibe neprivilege yokuzwa isifundiso sokubuya kwenkosi. Kodwa singabi uJudas uma lihlwithwa ibandla, singabi ingxenye yokuhlwithwa kwebandla. Before uJesu abuya azolanda ibandla, ibandla lizomanifest inkazimulo kaNkulunkulu. We have experienced the first batch of the glory of God by the outpouring of the Holy Spirit ngosuku lwePentecost. But kwenzeka kwi-region yaseJerusalem. Kodwa uJoel uma ekhuluma uthi inyama yonke, uMoya oNgcwele uzothukulula umoya wakhe phezu kwenyama yonke. Kwakusiyona inyama yonke lento enzeka kwiPentecost, ingxenye. Manje i-last batch kaMoya oNgcwele izokwenzeka globally. Manje singasali siyibandla sizwe ngalokho kodwa singaku-experience. Awu bangcwele, i-warning kaMoya oNgcwele le. Sizwe ngalokho kodwa singaku-experience. Ibandla lizo-experience in twofold inkazimulo. One, before uJesu abuye, ibandla lizo-experience iglory ibandla lokuqala elingazange liyi-experience. Secondly, uma kukhala icilongo, ibandla ngokuphazima kweso sonke siyoguqula, sibe nemzimba ekhazimula njengoJesu. Uma sesibuya, mekuthiwa even nemvelo iyabubula ukubonakaliswa kwamadodana kaNkulunkulu, kukhulunywa ngebandla likwi-full manifestation of the glory. UJesu, he is the full embodiment of the glory. UMoses, bangcwele, uMose, he was a vessel uNkulunkulu adisplaya ngayo iglory, but ibandla lizomanifesta iglory before uJesu abuye. Ibandla, amen bangcwele, lizomanifesta iglory in the full batch of the Holy Spirit. Uma sebuya uJesu nebandla, ibandla lizobe linemzimba engazeli, engakhathali, engalambi, and we shall reign in life with Jesus, for we have suffered with him. Hallelujah. Can we all stand, bazalwane, egameni kaJesu Kristu? What a message. Let's put our hands together for the message, bazalwane. One must be very careful. Uma uJesu esigeza inyawo ngamanzi ezwi, kube khona azothi ngaye, "Nginigeze nonke," kodwa khona angagezeki phakathi kwenu. Silithole sonke izwi, kodwa kukhona elingena ngapha liphume ngapha lingamenzi lutho. Kanti uJesu uthe, "Ezami izimvu, they hear my voice," because la kwi-voice khona i-word, and then bona ziresponda zimlandele. EMiddle East izimvu zakhona azihambi phambi komelusi, zihambe emva kwakhe. Usho kube kanye zishiya utshani ezibudlayo ngoba seziyalazi izwi lakhe, zimlandele wherever he goes. Azathi uDavide ngumelusi, athi uJehova ngumalusi wami, uthi noma sengihambe esigodini sethunzi lokufa, ayibuzi imvu eyazi umelusi ukuthi yini sihambe la. Iyalandela. EzikaJesu zibona ngokulandela. Ezingezona ezikaJesu ubona ngokuzwa kodwa zingathathi isinyathelo, zinga-act. We've been challenged ngemessage yanamhlanje. Possibly sonke singathi sisindisiwe, siyibandla likaKristu, kodwa some of us abanyuki noma abakhuphuki neclass likaMoya Ongcwele, base ku grade 1. Seyiphelile iminyaka, basadinga u-A E I O U, and you are wasting isikhathi sikaMoya Ongcwele, because by now mawuqala isikhathi osindiswe ngaso up to now ngabe ukude kakhulu. Uba bekuthiwa use-college, mhlawumbe ngabe usuwuprofessor. Nikhona nonke bazalwane? Uma uhambile nje for 3 to 5 years, 7 years, uye e-university, ubuya kwenye into. Uma ungcwele ushilo la, ubuya usubizwa ngale nto akade uyifunda, sekuthiwa he's a doctor, malibonke igama lenkosi, he's a technician, yabona. Nathi kufuneke sihambe sibizwe ngento ebesifundiswa ngayo. Sengasabizwa nayithina, sesibizwa abantu abasibukayo sihamba phambi kwabo, sesiyihamba lento, but these are Christians, these are little Christ, we see the fruit of Christ in their lives. Uma sihamba kancane bazalwane, kunabantu abezayo, bona abezofika bahambe kancane. U-6 months mningi, kuzobe ngathi bano-6 years besindisiwe, bane-huge appetite. Let me prophesy to you. Uthi uJesu mayikhuluma nababhali nabaFarisi, uthi niqaphele njalo nini njengoba nitshela ukuthi nazi imibhalo nje, ninga-overtakwa yifebe ney'phingi, zini-overtake ziyongena embusweni. Uthi uJesu kwi-centurion engeyona noma u-Israyeli, ithi angikaze ngibone ukholo kunje nakwa-Israyeli. You see, kuya nge-appetite, kuya nge-appetite, kuzoshiyana i-appetite. Abathi no, sengikhathele ukuhlala kule ndawo, mangithestwa ngiyafeyila, makufika iy'nhlebo ngiyafeyila, so sengikhathele, I want to move on, I want to be transformed from glory to glory. Ngiyabezwa bakhona bathintwa isizini, bathintwa isikhathi. Isikhathi esikuso manje akusona esokuhamba kancane. Everything is accelerated, ngaphandle nangaphandle nangaphakathi, scientifical, technological, izinto ziyashesha. Ngisho ubhala incwadi manje, ushaya i-SMS, kubuye impendulo same time. Izinto ziyashesha. Nezulu lenyusa i-acceleration. Kuthiwa the reaper will overtake the sower. Kuthiwa we are going to experience i-season ehlanganisa ama-seasons awu-two, i-latter rain ne-former rain together. Awu, nikhona nonke bazalwane? Ngoba ngapha ngaphandle kwaSathane kuthiwa iy'khathi zikaNowa ney'khathi zikaLothe will be at the very same time. Esakubona eGomora, sakubona ngey'khathi zodlame, ey'khathi zikaNowa, uNkulunkulu wazisola ukuthi umenzile umuntu. Lezo y'khathi zihlukene kwi-history, kodwa in our time zizokwenzeka same time. Kuzoba isikhathi ububi banda fast kuze kuphole uthando kwabaningi. Masihamba kancane khona kade bekufuneke ekufuneke abazohamba la kade kufuneke kuhambe khona thina, khona abazo-operate kuma-levels angabe ebebekelwe thina. Uma senza oSawula, nangu uDavid uyeza uzothatha over. Ngithi uma singamakholo amadala sijwayele iy'ntshumayelo, khona abeza abaphuma kuyiwunga, abanye kade bengabathakathi, abanye bengama-devil worshippers, abeza ukwehlisa ispeed. Masebela bazonyusa ispeed njengoPawulos. Yes, ngokombhalo kuthiwa uMathias uyena wathatha indawo kaJudas Iscariot, kodwa ngokwe-choice engiyibukayo yasezulwini, engathi uPawulos othatha indawo kaJudas Iscariot, ngoba uthi uyisitsha sami esikhethwe yimina-ke. UMathias wayikhethwa abafundi. Khona abazalwane? Kodwa uJudas, I mean uPawulos wakhethwa, glory to Jesus, uNkulunkulu wasehlela unqobo lwakhe. Kunabantu abezayo bakhethwe uNkulunkulu abazothatha indawo. Mawuhamba kancane, bona bazoshesha. Mawuthandaza ngobuthanda, bona bezulala bebambana noNkulunkulu ubusuku bonke njengoJakobe. Mawuze enkonzweni ngobuthanda, bona bazoze enkonzweni noma izulu liyanetha, ngoba bebezizono, izulu linetha. Yes, siyibandla likaKristu, kodwa makufika chapter 3 uNkulunkulu khonto akhala ngayo. Njengamabandla ase-Asia, uNkulunkulu befika awancome, athi asho ukusho into enje, ebesethi, "But nginolokhu ngawe, bandla lase-Efesu, uthando lokuqala ushiyile." Uza kahle kwezinye izinto, umntwana kaNkulunkulu, usindisiwe, uyayikhipha ishumo, wenza lokho nalokho, but lo leyathandwa unalo usanda kusindiswa khona la ushiye khona. Awusathandazi ngendlela othandaza ngayo, awusafakazi ngendlela ofakaza ngayo. Malibonge igama lenkosi. Le message yanamhlanje ilethe imvuselelo kuthina. Akube lona, Lord, Nkosi yami, I don't want to quench the Holy Spirit. I don't want to deny the Holy Spirit. If the Holy Spirit is transforming me from glory to glory into the image of Christ, I want to be pliable. I want to be flexible. I don't want to be hard-hearted. Mangizwe izwi lenkosi ngayenzi bukhuni inhliziyo. Ithambele kibo umhlabathi olungileyo, olungele i-transformation ne-equipment for the days esiphila kuzo. Abasho njalo iy'nhliziyo zabo uNkulunkulu uyayibona. Uzovuma ngomlomo wakho ukuthi, "Lord, that's me, that's me. I want to look like what you say ku-chapter 1. I'm the church of God, the saints in Christ Jesus. I want to behave, walk according to my calling." Father, we thank you, we bless your name. We thank you for the word. Lord, may your word bear more fruit in our lives. Fertile soil of our hearts, receiving the seed, the incorruptible seed of the word. Kuvele ithelo, i-character kaKristu in 30 fold, 60 fold and 100 fold. Egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Lord, I want to see the image of Jesus Christ in my life. The way I behave myself must be like the one. I move away from being carnal to be spiritual. I'm moving away from Mount Sinai to Mount Zion. Egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Izwi lakho, Nkosi yami, lingabi waste kimi. Lifumana umhlabathi olungileyo. Lithela izithelo. Bonakala uKristu empilweni yami. I give you all the glory. Father, we thank you for the message. We thank you for the vessel that we have been using to propagate the word so that our lives will be transformed. Sidlule ekuthini sibabaze sithi sibusisekile, kodwa isishintshe to another level. Egameni likaJesu Kristu. Can we put our hands together in Jesus' name?